Baba Mtolo. Wena Baba Mtolo ke ngokwakho zingaki ingane manje? Umbuzo cha muhle wona kodwa Ozaziyo. ngizocela ukuthi isedlule ngoba isiZulu siyayisithi ingane yaziwa unina. Ngizoza naye lo mama wakithi ngalolu suku lolya makuphinde ngithola ithuba le-interview ezokwazi ukuchaza ngoba isiZulu sangisiza ekuthenini ungabisakhuluma ngey'ngane sathi yaziwa unina kusho ukuthi uma uzothola lo mbuzo njalo ufuna ube prepared ukuthi uzoza naye ngesikhathi uma uthola lo mbuzo bese udlulisela kuyena. Ngiyalibonga ithuba. Hayi bafowethu ke lento kusho ukuthi ayikavala lento yohamba abaculi bakithi bemithisa. Hayi asiyakayinqobi sasekhona lento kubalekwani kanti Thabela yabona uthini kimi mfowethu ngifisa ubaba uMtolo azivezele njengoba ngishilo nje insizwe engiyazi kakhulu yeah ubaba uMtolo uyindoda ekhulele esithenjini engicabanga ukuthi umama akayedwa uyedwa umama baba uMtolo ngeke akwazi ukuba yedwa u1 wagcina kuMtolo 1 so akakwazi ukuthi sekungathiwa uyedwa ngoba maye ekhathele kusho ukuthi sikhathele sonke ekhaya. So baba uMtolo ungikhulule emaketangeni ngasathana. yeah Isithembu siyinto enjani ngokwakho ngokubuka kwakho noma njengakipho mina ngisafisa ukuba nekusasa ngisafisa ukuthi ngivuse ikhaya lami. yeah Ungathini kumina mayelana nesithembu? Engingakusho kuwe mina engingakusho ukuthi uma uzoya esithenjini noma uzothatha isithembu ungasithathi ngesidala khona umuntu owakhanda itemu lasetshenziswa uyonke umuntu ukuthi umkhulu wayenesithembu yikho nami nginaso selaphelelwa isikhathi. Isithembu sithathe ngoba kuyisifiso kuwena une reason yaso unesizathu sokuthi uzothatha nje isithembu nje ingoba yini. Mina njengoba nginaso isithembu izathu ayiningi kakhulu umuntu wesifazane oyedwa ngeke akwazi ukungimela mina ngoba into engenayo ngiyayithanda into eyenza ukuthi umuntu wesifazane asondele eduze wami noma besondele eduze wami ukuthi into engenayo mina ngiyayithanda yeah angazi noma kuyisakhiwo segazi lami mhlambe ngingedwana yini ithi lento ke ngesikhathi mhlambe eseyinsukwini zakhe mina ke ilenkathi ngidinga into engingenayo senze njani lapho uyayibona into enjalo kanti yini leyo ngenayo Baba Mtolo ikhonto engenayo ehlala kumuntu wesifazane kuphela yiyo ke le engisondeza kuyena umuntu wesifazane so naye masithandana ngiyaye ngimchazela ukuthi isizathu esenza ukuthi nize ngithanda abantu abayisithembu ukuthi baye beze bethi ke nginomhawu bethi nginomhawu anginankinga ke nokuba nomhawu ngento engenayo yeah kunokuba nomhawu ngento enginayo uyabo isizathu ke sangifaka esithenjini leso ubungozi ke usuka umuntu ethe nentombi ezu4 bese ethi yena unesithembu esu4 cha okay amantombazane la othandana nawo izingane zabantu osahlunga phakathi kwazo esingabeka ukuthi usayixhaphaza usayibambezela lezi ngane ikusasa lazo uma usuba nesithembu ukuphumela obala ukuthi okay masibani mhlawumbe uganiwe nomakoti oyedwa njengamanje sengithandwa lapha kwalanga useyazi unkosikazi ukuthi wena nomakoti nentombi no mhlawumbe uyaqala uyelobola sesingayibiza ngengodosi